Ngisacela ukubingelela nguMangothobane. Sangoma esibhulwa ngonyezi izinye esibhulwa amathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi. Sigwebo sentambo edlize ibomvu zamadoda. Ngizocela ukuthi ke ngindlulise nakho. Kufanele ukuthi ngingidlulise. Kunabantu kunezibongo. Nasikhuluma ngezibongo. Kubalekile ukuthi mawumelaphi noma yebo nje ngeke ngithi mawumelaphi wesintu uzazi ibongo ukuthi lesibongo asusebenzisa umuthi othize, lesibongo asusebenzisa umuthi othize, lesibongo asusebenzisa umuthi othize. Kunezibongo ezingayisebenzisi imithi ethize ngesimo sokuthi leyo mithi ethize esibongweni sayo awungeni lo muthi. Le nkulumo yami idinga inyanga eseyindala, inyanga esezumkantshu bomvu kulento le engikhulumayo. Ngizobekisa ngesibongo esisodwa nje, isibongo esakwaVulakazi. Kunomuthi okuthiwa yini, iphephetho lona ongathi uyimpepho. AbaVulakazi abayisebenzisi leyo nto. Wena nyanga uthatha ugxobe leyo nto unikeza abantu, uthi hayi thatha lokhu kuzokusiza, lokhu ngiyakwazi, lokhu kunje kunje kunje. Kunezibongo ezingawusebenzisi imithi ethize. Wena ngalesikhathi efika umuntu umnikeza lowo muthi, uthi hayi thatha lo muthi mina ngudidiyele kanje kanje, kanti kunomuthi phakathi ongavumelani nethongo lakhe. Mhlawumbe ngizwe ukuthi ngithini. Kunomuthi phakathi ongavumelani nethongo lakhe. Lo muntu kumele wazi ukuthi uzalwaphi, kumele wazi ukuthi lo muntu kanje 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 kanje, yabo. Ngiphinde ngibuye, kukhona abakwamasondo, kukhona imithi abangayisebenzisi, inqwaba yebongo ezinemithi engayisebenzisi. Yikho ngithi ubunyanga uyakhula, uyafunda. Kunabantu uthola uthethe umuntu ngikhulu mina seyisebenzise yonke imithi, mawuthi uyambuza isibongo sakhe lo muntu, kanti labantu bafaka umuthi abafanele ngabe abawufaki kulomuntu. Yikho ngithi njengoba ngibekisa ngalesibongo engibekise ngaso, isibongo engisaziyo, isibongo engisaziyo, yeba ngisho njalo. Sengisho ukuthi ke ziningi izibongo ezinemithi ongasebenzi kuzo. Kukhona ngisho nabanye abaziyo kudala emandulo kuthiwa ihlahla esithiza sitshalwa kwabani, ihlahla esithiza sitshalwa maningi obani, anidli into ethize. Yikho ke ngiya lapho ke.